Ungi-approachile ufuna ukungishada. Bese umngani wakhe athi wakwalibona ikhala lakhe. Athi awulinani ikhala, athi we oh wakwalibona ikhala lakhe. Asuke lo ahambe ngempela ayolibona leli khala, mathi uyafika hawu ufana umongaka. Avela asuke lo sisi athi sorana makabhuti awungibhekisise kahle ngeke nje ngize ngikwazi ukushada nawe mina. Aphoxeke brothers, aphinde emumva esephoxekile. The following year asuke say brothers forum ahambe forum a-approach umngani kasisi. Uma ngabe uforum ese-approacha lo athi forum 1 athi sisi 2 nekhala lakhe. Ngiyashumayela njalo. Uma ngabe laba sebezophakanyiswa ebandleni labo, usayambuza umngani, we oh yini lento ongenza yona yini? Athi lona ngoba angani wena wathi ngeke uze ukwazi. Hayi mina oh ngiyamthanda. Bese athi lo angani wena wathi ikhala lakhe ikhala, wathi ne ikhala lakhe liyamchaza. Lingichaza liwu-forum linjalo. Hallelujah. Ngoba wena udiphendele entweni oyitshelwa abantu. Ulinda ukuconsulta, athi noma uNkulunkulu ekhuluma uqala ufuna i-approval yabanye abantu ukuthi bayavuma noma bavumi. Wena usudiscourage awuthi ngiprofetha. Usudiscourage ukuthi abantu bathe uzenza wena. Uthandaza njalo, waze wanciphisa ekuthandazeni, waze wanciphisa ekubanjweni amandla uma ngabe usenkonzweni, ngoba abantu bahlele bekutshela ukuthi we ulokhu ubhuquza njalo, nathi sasinjengawe uzokhathana. Waze waqala wahlehla nyovana. Uyinqama ingane wena, ngoba iyona yodwa uma ngabe ihlehla idonsa amandla. Khona ukuhlehla right, uhlehliswa uNkulunkulu. Athi awuhlehle kancane kule simo, hamba olanda amandla ukuze mubuya uzoyinqoba lempi. Kodwa ukuhlehla ngoba uhlehliswe ngabantu. Yabo umuntu angakudayisa uhleli. Yebo, kunjalo. That's why iBhayibheli lithi uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu. Hallelujah. Wena wawuthandaza wena uzila ukudla, kodwa manje uyayibona ukuthi uyisidadada somzalwane ongathandazi, ongalidli izwi, onqena ngisho ukuya enkonzweni, kodwa meke kwathiwa kuyathandazwa uvele ubaba egameni likaJesu, uyinkosi yama, uyinkosi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hallelujah, ngegama likaJesu. Ngegama. Ngegama Jesu. Jesu gama. Impilo yakho isidadada sento. Angayazi noma iyaphambili noma iyemuva. Oh Jesus. Kanti iBhayibheli belithe ungabi isivivi. Lithi uyabanda noma uyashisa. Ngiyayithanda incandweni mawubanda banda. Mawushisa shisa. Ungabi phakathi nendawo uma amanzi ophalaza encandweni. Uma sekuba khona ikhokho. Izikho izini? Futhi laba engizobasho manje izikhokho. Awumthathe umfake enkwarini uzokwenza into yamehlo mu. Umthathe umbeke enkonzweni. Holy! Hallelujah. Umthathe umbeke ebantwini abahlabayo. Zomuzi. Makhosi. Makhosi. Makhosi amakhulu. Makhosi. Jack of all trades akukho la ingangeni khona. Hayi ngiyaprofetha namhlanje. Ngiyabezwa labantu engikhuluma ngabo bakhona la. Hallelujah. Amen. Meke kwashona kamakhelwane. Siyaqala. Yekelena go duke. Uyekelena go duke. Uyekelena go duke. Aye Yesu. Yekelena go. Kodwa isoba yini? Ay Jesu. Ngoba bazalwane, uma indaba isifikela, sifike mphelangane. Kusho yena. Lungisa indaba yakho noJesu. Ngoba yena uqedile ukulwela ukulwa kuhle. Uqedile ibanga lakhe. Indaba isale nathi. Kusho yena njalo. Hayi ngamangala bazalwane uma ngishesha ngihambe. Ngothi khona enye inkonzo ekusafanele siyoyifeza. Meke kwaqeda yena. Sehembe. Emthetho ungilinde ngakuphi? Sishona namhlanje. Siyehavana noma lapho ke la nisho khona. Khona khona nabantu engibasizayo. Amen. Amen. Ufola yonke indawo lo mzalwane. Ayikho into angakwazi ukuyenza. akathenjwa. Makufanele kudalwe indlela zidalwa nguye. Bonke abantu bathembela kuyena. Uyi-artist. Ukwazi ukudizayina noma yini bese yayiphila. Inkinga ngokuba i-artist ukuthi izinto eziningi oyidizayinayo zisuke zingamanga. Njengoba nibona oQueen noKarabo TV, abasiyena uQueen noKarabo. Mhla uNkulunkulu ebafuna akafune Queen Moroka la. Ufuna uSophie Ndaba. Mhla uNkulunkulu efuna wena akafuna yonke lesixesho kade usetha, kodwa ufuna wena. Amen. Mhla wenza icovenant noNkulunkulu kunamakhizane nezimbongolo eziyoqhatha. Abekho abantu abayingozi njengabantu abavumela empilweni yakho. Ngoba abantu abavumela empilweni yakho, they influence your life. Amen. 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 Khona bengizoyishare manje khona ingane. It's serious. Hallelujah. Amen. You see abantu abavumelayo into your life. Uwena ovula umnyango. Amen. Yeah, khona labantu engiprofetha kubona ebusuku. Hallelujah. You open a door for those people. And uma ngabe sebengenile kuyima ubabona ukuthi bawupende muni ave kunzima ukubakhipha. Ungabamvulela umuntu enhlizweni yakho ungakamboni noma lobusa bufakile bufakelwe noma obakhe. Ngoba kunabantu abahamba befaka ama-mask. Yes. Yimpisi. Hallelujah. Amen. Bahlabelela njengathi. Bathandaza njengathi. Kodwa inkinga yabo bagood kuyona yonke into. Babheka abantu abathinta impilo yakho. Wake waba ne-visit one ongalimemanga, number 2 engafuni ukugoduka. Wake waba ne-visit njalo. Ngiyakutshela mfana, ngiyawazi mina lawo ma-visit anjalo. Awulimemanga mani. 2 alifuni ukugoduka. Lapho ilona elibuza kuqala ubhekeni. Nina manivuka nivuka ngetiye ne-peanut butter. Yena mesevukile uphubhekeni. Usena 6 months afika akagoduki. Uphubhekeni. Laba bantu abanjalo bayakudrain. Yebo. Ngakhuluma? Imvamisa abantu abasuke beza ukuzokulimaza ave benothando. Yebo. Kunjalo. Bano Ekunjalo. Hawu. Ave kusizile uNkulunkulu. intervention kaNkulunkulu ukuthi akusize. Futhi abantu abanjalo bavamisile ukuxabanisa nabantu abazokusiza. Oh yes. Uyibona la? Athatha lo ambeke la ungene yena. Ngoba kunezinto akufanele azenze kahle lo engekho. Ngoba lo bekhona uzokuvula amehlo wena. Kunabantu la abaxatshaniswa umuntu nabantu obonayo manje ukuthi uyabadinga. Kodwa sekunzima ukuphindela emumva ngoba ngesikhathi baphuma wakhahlela nesiqapho. Glory to Jesus. Isikhathi sokuthi abantu abahlakaniphe, especially abazalwane. Wemakholwa kwenze njani ebandleni likaNkulunkulu? Ibandla liblunt, umoya abakwazi ukuhlola umoya abazalwane manje. Oh Jesus. Amen. Kuthi kufanele umuntu umdisene, umhlole kwelikamoya ukuthi uphetheni lo. Hey. Yaba sonke besiphethe amaBhayibheli abesikholwa. It's serious lento ngiplananga. This comes straight from God. That's true. Amen. Hallelujah. Kodwa ibandla manje liblunt, libuthuntu ebuzweni. Ibandla lamanje alithandazi. Amen. Hallelujah. Abazalwa uthatha umzalwane wayethandaza ama-hour. Hey. Umoya ingcwele uyayiflowela, akayiforce. Umoya ingcwele uyayiflowela, kuyazizela. Asawuqedile ngisho 5 minutes ethandaza. Abantu abavulelwe wena ngezandla zakho. Ngesikhathi you see lolu hlobo lwabantu mangena bona kuphuma uNkulunkulu. Ahlale enkundleni yabakolodayo. Oh yes. Once waqala ukuzizwa ukuthi unothando labantu lomuntu othile more than God, mbheke lo muntu. Oh yes. Mubheke lo muntu. Amen. Ngoba ku wrong ukuthanda umuntu more than ukuthanda uNkulunkulu. True. uNkulunkulu usibizela ukuthi sithande yena more than sithanda abantu. Amen. Amen. Ubese kuba nalabantu abazithanda bona ngaphezu kokuthanda uNkulunkulu. Athi omunye usisi ubabaze emshumayeza, wathi sengiyakubona webhuti, sengiphethe iBhayibheli ngimuhle kanje. Wathi ubabaza, mntanami, ukube bewazi. Lithi iBhayibheli ngey'nsuku zokugcina abantu bayoba abantu abazithandayo. People who are boastful. Hey. Yesu namandla. Ngey'nsuku zokugcina abangalisabi ihlazo. Liyasatshwa ihlazo manje bazalwane. Amanyala nencithakala agcwele yonke indawo. Ngisho endlini kaNkulunkulu. Kodwa siqhubeke sithule siloke singundaze.